Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kushone umuntu oyedwa kwathi oyedwa walimala kabi kwenzeka isiphihli sengozi eyenzeke namhlanje ethini limena ngesikhathi kutholana phezulu ezimonto ezimbili. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibona khona le video. Mangoqala usijoinele lekhasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kushone umuntu oyedwa kwathi oyedwa walimala kabi kwisiphihli sengozi ngesikhathi kutholana phezulu ezimonto ezimbili ezincane. Engozini eyenzeke namhlanje ethini limena. Kubikwa ukuthi imbangela yengozi namanje ibingakaziwa kodwa kusolwa isimo sezulu ebesingesihle. Abezimo eziphuthumayo bafike ngokukhulu ukusheshsha endaweni yesigameko bafica umshayeli wemonto eyedwa esevele eseshonile kanti umgibeli ubevaleleke ngaphakathi elimale kabuhlungwana. Kudinga ukuthi kusetshenziswe izindlawu ukuze akhishwe. Omunye umshayeli wenye imoto kuba ukuthi ube nemhuzukwana. Imbangela yengozi namanje ibingakaziwa. Laba abalimele basizwe khona endaweni yesigameko nduba baphuthunyiswe esibhedlela esiseduze kanti ke uphenyo lusaqhubeka ukuthi ngabe kube yini imbangela yale ngozi. Bafethu lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.